Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababa udokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwababa udokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba usizo baba ujabulela umfana nje umuntu ugqela senjalo ngathi ekhehlela umzolo amancisi. No angiyisona nje inhlobo naka akukho into engizokuxolisela ngoba awukwazi ukuxolisa usiza abantu and then anyone okubona ngathi uyona akaqhubeka abone kakhulu uthi yona. Namhlanje ke kungolesibili ekseni liyabanda eThekwini kodwa ngaphakathi la sifudumela ngathi ingane. Sithini na kuwena sithi nginomakhosi lana osenyangweni bathi unosihlecele abamazi kahle hle makhosi wedamu emahlabathini. Yebo baba udokotela. Kuyonakala lapha emahlabathini? Ya kuyasetshenzwa baba udokotela, kuyasetshenzwa. Uthini ngoMay 1 kiwe edamini? Ya ngoMay 1 sedamini baba udokotela. Mabafona abantu bangasali. Yebo. Why lento yasedamini uthi ufune kakhulukazi labantu abathi bayagembula kwiniki abathi banemali evalekile? Why uthi akube yibona oja ukuthi baye lapha? Njoba ngithi akube usigangani le damelane lokuthakathi lana. Yasithakathi baba udokotela idamu elokukhuphula inhlanhla. Yasikhuphula inhlanhla lapha edamini. Abantu esibakhuphulayo ilabo bathi izinto zaba kwenzeke lutho. Uyathatha amafutha amakhosi ucela ukugembula uthi akakusizanga. Udinga idamu ke lapho. Ngoba asakusizanga mohlula amafutha okugembula baba udokotela usodinga idamu. Wena xhumana umakhosi ucele avela kusedamini ayokukhuphula inhlanhla straight. Ngoba phela ngisuke ngikunikile umuthi othi iqala ugeze. Wase uyahamba uyogembula, wahlula ukugembula. Vele uye edamini. Ngifuna sikhuluma khulaza edama sishe. Namhlanje ubusiphathele nike. Laba budokotela nginiphathele indaba yokuthwasa. Wathwasa nje ukukhuluma indaba zokuthwasa. Ngithwasile baba udokotela mina. Ngithwase endaweni ethuke eMzumbe. Kangema isibongo. Ukuba lomkhulu lomdlovu? Ngathwasa kuMadlokovu ngo2013. Uma ngase simfana simtshejo nihamba utshela abantu uthwasisa uyena. Ngingamfonela uyazi baba udokotela. Uyazi uMadlokovu. Osekusele nokuthi ukhipha wakhe amathwasa ke manje. Mina ngiyakhipha hayise kusele ngiyakhipha baba udokotela. Ngiyathwasisa nje umsebenzi wami. Hayi ukuthi uzoba yisangoma. Ngisangoma. Ukuthi manje lento ingiphatha kambi ngempela usuyafika la uhamba nethwasa. Now usasentwaseni usuhamba nethwasa sangoma baba udokotela ngiqedile nje ngaphothula ngenkomo nangezimbuzi. Usungakhona ithwasa usungalikhomba manje? Inqwaba baba udokotela inqwaba. Uthini ke namhlanje? Ngizokhuluma ke indaba yokuthwasa baba udokotela kahle angisho ukuthi abantu mabakiyeke ukuthwasa kuphela ngizobacacisela ukuthi yini ukuthwasa. Imaki awusho ukuthi abakiyeke ukuthwasa ngicela lento uyisho uyibuyisela ngane ngoba kunabantu abathwasisa obabe ngani zabo manje. Iyona lento engizoyicacisa la. Ngizocacisa ukuthi ukuthwasa kuyini baba udokotela. Ngithi mina ukhuluma amagama akho ahoxizwa kunabantu kumanje ukhulelo uthwasisa uyathwasa la kugobela. Iyona into engizoyikhuluma le ngizokhuluma into oyenzayo engekho. Ayikho kanjani? Ngizolungisa phela umuntu lethwe idlozi la ekhaya. Uzothwasisa uzovusa isikhodlo. Bese ubuya mitha futhi khona la. Ukuthi phela ulethwe idlozi lasentabeni. Yena benasemanzini lesi intabeni sase. Ayikho into enjalo dokotela. Ayikho into enjalo. Abantu abangadlali izangoma ngoba egcineni kuthiwa izangoma ziyathukwa kanjalo ngenxa yethu thina zangoma. Engizokusho ukuthi baba udokotela umuntu othwasayo umuntu onobizo. Awumane nje ubone ubaba udokotela ukuthi awunange egqoka into ezibovu nama ngishone khona. Iba nobizo. Abantu abadala mabakhulume kweni. Mabakutshengisa ukuthi hamba uthwasaphi. Mabakuvezela izinto kula ukhombisa ukuthi wena ufanelekile ukuthi uthwase. Imaki
angingaboni umuntu ngayothwasa abangitshengisa izinto angiguli wathi if ngawuthola umsebenzi lento phela nayo iyasho ukuthi nginabadala ingako ngawuthola umsebenzi angihamba ngothwasa awuthola umsebenzi ufune ukuthwasa abantu abadala bakutshene lonto cha ngiyabona ukuthi kusho ukuthi nginabadala njengoba bengafuni ungaboni dokotela akubona awusho ukuthi ngiyabona manje kufanele ngiyibona into ukuthi yonke into esengizame ngithi ngawuthola umsebenzi itoho mhlawumbe libo 6 months uphela u3 years ngisebenza nabantu besifazana abahlala ilula baba udokotela lonto ilula lonto ilula ungazi uyothwasa khipha nje 3000 cela umakhosi ucele ahamba yokugeza edamini khipha u6000 cela umakhosi ayamba ukukhuphulela inhlanhla edamini khipha ngothwasa khipha u2.5 lengikhuluma ngawo amafutha emali ukuthwasa kunemali nje baba udokotela khipha u2.5 umakhosi ancika amafutha emali uhamba uyogeza ulungise inhlanhla yakho awuyele la kuthwaseni ukuthi kanti uzothwasa khuluma ngokuthwasa ukuthi fanele uthi ebusuku ufika ugogo wakho athi baba udokotela hamba uye kumakhosi ucele umtshela ukuthi akawenzi u1 no2 no3 akakufakele izinkambi ezi1 no2 no3 ukuthwasa lo baba udokotela uthunyiwe umuntu omdala ofike kuwena awuyanga kumakhosi ucela wamani wakubuka nje ukuthi hey unemali ubaba udokotela hayi vele ungene ekuthwaseni yingaka abanye abaningi bethwasa ebese bengaphumeleli uthothi umuntu uyathwasa kodwa still uyagula umuntu uthwasile kodwa umsebenzi awukho manje uthi wena asingahaleli asingathwasisa abangani bethu ningathwasiswa abangani benu ama-boyfriend wenu uma isangoma siyi-celebrate isidumile ngeke sibona active ngeke uthwasa khona uyaganga shuthi phela babudodela ulahla imali yakho uyaganga akukho ukuthwasa okunjalo ukuthwasa ngikubone ku-YouTube ukhuluma kahle ingezi uzothwasa kwena babudokotela tshengiswa umuntu mubheke umuntu ozothwasa kuyena ukuthi okay nangu umakhosi ucela unawo amathwasa futhi lamathwasa umakhosi ucele awathosisile iyabonakala imisebenzi yawo uzozake ngumakhosi ucele uma ufika kumakhosi ucele uzoyilalela into akutshena umakhosi ucele usho mayekhuluma nawe noma esekuhlole ukuthi uthini uthi okay uma umakhosi ucele usho lento vele ekhona phezulu kwempilo yami awusingene kule gobongo igobongo ke baba udokotela lingenela enkulumeni ade ngikhuluma uma kuukuthi uyabona izinto zakho azilungi unamaphupho nawo okay uyabona nje ukuthi yonke into yakho nje dokotela ushuthi angihambe ngiyangena ingenza lamagobongo hamba uyenyangeni ifike ikuphahlela igobongo imithi ke le gobongo liyakhuphuka sefuze ngithwasa ngenze njani ujakuthwasa igobongo lithi ke baba udokotela igobongo lithi wena awuthwasi uyancenga ukuthi abantu abadala angisebenzi abantu abadala ngisemncane abantu abadala anginayo imali awume usuhambe kakhulu lobunyanga benu nobungoma benu mina ngizobugxeka yebo wena uthwasiswe yi-celebrity owayezwa ukukhuluma kweradweni ebusuku ukukhuluma kamnandi wayisangoma yakwayo wafika wathwasa ibaningi nabaningi ngazange nginzinga lapho nabanye sonto wagcina senisonta khona futhi nifaka le ngoma zeJericho nisonta khona kule ngoba baningi abantu abathwase khona kulungile wena into edawuthi ube inyanga uphelele umsebenzi yebo awukaze uphehlele ngisho ilawudu igobhongo sekufika umuntu lo sugijima uyobheka kule bhuku lelo wathi le market inyanga zixoxa wathenga u2 drink bakubhalela le ngane oyiphehlela le gobongo wena ungaliphehlanga nimisa kanjani lapho iyona nje into engishoyo ukuthi ngeke iziphumelele lo ngane ngeke yenzeke lutho ngoba awukwazi baba udokotela awukwazi ukwenza umuntu into ongenziwanga wena kuyona kanti umngoma nobunyanga akona into yokuxoxa indlala kubesene ngiphume ngene ngapha ngizojika sengilapha mase ngithole isangoma baba udokotela isangoma nenyanga kunomehluko sangoma inyanga kunomehluko yima ngiphenda ngizosena ngibona ukuthi okay uma senza nguthola angisene ngidayisa embisa ngithola ibhuku lemagobongo uyinyanga ke ngithola ibhuku awukwazi ukuthwasisa awukwazi ukwenza igobongo umuntu uyinyanga baba udokotela bazokunika phela ibhuku kodwa ukwazi ukwenza bazongitshela ukuthi umuntu umevunyiswa idlozini eshwa asithi ke baba udokotela ke
bazokutshena bazokunika ibhuku Ngizokufonela nje amakhosi ucele. uzotshena ubani emsamo la kufanele usebenze Ayithi ngizofona ngithi makhosi ucela awukho busy lapha awushuthi. hayi ukudlala Nginethwasa lana. ayikho Cha ngisho into enjalo. eniyenzayo mina yenziwayo. Hayi baganga ngabantu babudokotela Yabona amakhosi bayazi into engishoyo. Mase sithi ukuthi athi ngizongifona isibani ngizwe ukuthi uthini. ingakho ke bengaphumeleli babudokotela Wena ukuthi akwena oshutha mina kufika inyanga lazihamba namathwasa. Awu 2. Hawu amathwasa inyanga no nginyanga inyanga. udlala ngengane zabantu Dala ngani zabantu kanjani? izona ezibhayizayo Cha bazikuzwa ku YouTube ababudokotela. babudokotela kodwa ukwazi ukusiza umuntu ongasizakalanga ngeke ngivele babudokotela kuvele kusuka ingane nje engazi lutho ivele isuke ihambiyo iyofundisa Abangani babefundisa. hayi ngeke babudokotela ngeke fanele uhambe uthwasa ebese uyathwasisa isho njalo into Idla igobongo ukwazi nokwe uqalwe phahla wakho amagobongo. qala uphahla wakho amagobongo uqale kusethwe wena nje uqonde babudokotela ebese uyakwazi ke na uqondisa abantu awukwazi ukuthi ungaqondile ugwembile Cha phela ngibe inyanga ngoba umsebenzi ngibona nginenkinga ukuthola. oshuthi ufuna imali babudokotela shuthi oyifunayo hayi ukuthi usiza abantu Kuzohamba ngigcine ngithola umngane nami nawe uzongithwasisa kahle. shuthi ufuna imali ave usiza abantu ma ukuthi abantu basafuna ukusizakala abafuni ukudlalwe ngabo akahamba uthwasa kumuntu othwasile igobongo lenze kumuntu owenziwe igobongo Uyazi lento izokuhlupha ngoba kunabantu manje abavesa abasentwasini. Ngesimo ethize awuthana thola umsebenzi ukude angasaphothuli. Uyafika eEastern Cape usenamathwasa akhe naye. Athi umkhulu eve nolaka sengilethela abantu. Kwayena akaphothulile. kodwa manje uyathwasisa Ngapha emthatha usenamathwasa akhe. ngeke aliphothula ithwasa lo muntu babudokotela uzocela owaphothula mphothulele Kusho usenzela omunye umuntu. Usebenzele omunye umuntu yena angathwasisa nje ngoba uthwasile vele uyawazi ukuthi kwenziwa kanjani kodwa mayengabe engaphothulile yena ngeke azamuphothule dingeke ukuthi athole omunye ophothulile Njengamanje uthina abantu abathwasa ko boyfriend babo abazali babo thinga zabo kejolo laphana uthini kuyena ngithi Nkosi yami ngivele ngizwe ngibadabukela babudokotela ngoba ngeke baphume nalutho shuthi nje baganga ngeimali zabo enangendleko and kuyindleko ukuthwasa ngicela abandla Nkosi yami angazi ukuthi uthini mokuyindleko ngoba lelo gama uzofuza uligwinya ngoba eGoli uyathwasa ngo 300,000 ya kuyindleko eMpumalanga uyathwasa ngo 600,000 ugcina ungabisazi kanti yini lento lena ikanti edlozi lifuna inkomo eGolideni ababudokotela nje angisho nje ukuthi kuyindleko kuthengwa izingubo lapha egijima ko50 kumbathiswa inyanga kuthengwa wena amaphini factory ine warehouse lenyanga izozenza ngo kuthengwa itofu kuthengwa ini babudokotela kubizwa imali ezingaka kubizwa o50,000 ukuthwasisa egcineni ingane iphuma ayazi lutho akho lutho hayi babudokotela bawusisa makhosi uthini ufanele kulabantu babudokotela ngithi mina abantu mabahlakaniphe abantwana mabathwase kumuntu othwasile abathwase kumuntu oyazi impande mabathwase lapho bezosizala khona ukuthwasa kwakho ithongo lakho sulifuna umsebenzi funeka yonke le mali kade uthwasa ngayo ibuye zonke into zakho zikwazi ukuthi kubuye inamba kumakhosi ucela thola ngayithi 078 5077 828 asekhona kamafutha emali babudokotela isekhona nenkukhu yenhlanhla lisekhona idamu yebo babudokotela abantu abathi basafuna ukuya edamini mhla 1 kiwa khona yes mhla ka1 May kiwa khona ikhona futhi into yokugembula ungifonele moso khona lapha ekhasini inamba ithi 078 Sibonga kakhulu bonke babudokotela babusizwe babujabulele siyathobeka Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababudokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082
459 1816. Phuthuma namhlanje kwaba udokotela uzitholele olwakho ukhamba lwemali.